Anginibingelele nginamukele eNingizimu Afrika yonke kuzona zonke ke inkalo la kufinyelela khona lombukiso njengamanje. Okhulumayo Indlamlenze Ntombi Indlamlenze nasensizweni, the president of the Blue Nation is the king of Maskandi. Bafowethu akukuningi engizocela kunina njengoba ngila. Ngizocela bafowethu ukuthi njengoba sasonke ukuthi inkosi kaMaskandi isithe yaphuma ne-date okuyiyona ebone kufanele ukuthi yokudlulisa umculo wayo emphakathini kwamhla ka-27. Nizwile kwenzakala ngomhla ka-27 November. Iyaphipha Indlamlenze. Into ke bafowethu mangabe sithintwe yimina iyatrenda nje kakhulu. Ukubani ithwalo luyasuku bekusho omunye umuntu uqhamuke nje omunye umuntu uqale belizobhora abanye abaculi bengalikhethi njengosuku olunamandla, kodwa ngoba lishiwe yimina wonke umuntu walithanda, ngoba into bafethu mayisi ithe yathintwa yimina isukela nje sizoduma ithandeke ibe nogazi njengoba nibona nje umhla 27 ukuthi uyatrenda nje emculweni kaMaskandi, ingenxa yokuthi imina engiqhamuke nalo liyasuku lokuthi lona kufanele ngidlulise ngalo umculo wami kubantu. Ngiyafisa ke bafethu ukudlulisa ukuthi ngokukhulu nje ukucela ngifisa ukusho ukuthi ngomhla ka-27 uphuthume kwaMayimayi kuyobe ku-blue yonke into kwaMayimayi, uphuthume nase-workshop. Ama-CD azobe etholakala e-workshop, imonto nemonto izobe idlala i-CD yeNdlamlenze nakwaMayimayi imonto nemonto izobe idlala i-CD yeNdlamlenze. Ngizwile ukuthi nabanye abaculi bathi bazofika nabo kwaMayimayi bezodayisa, ngizwile futhi bamema abantu babo ukuthi abeze kwaMayimayi. Kubalulekile ukuthi bebamema abantu bebamemele ukuzothenga le CD le kaKhuzani okuyona ezophuma ngomhla 27. Into enhle leyo. Thanks for ukusimemela nje abantu ukucontributor emculweni wami ningamaciko, kukhulu kakhulu lokho, ngiyakubonga. Ngibonga nje angiqedi maciko kithi ukuthi usuke ngilikhethile nilipromote ngalendlela, nilishubise ngalendlela ngoba vele umsebenzi olindele niyazi ukuthi umsebenzi kaKhuzani ngomhla ka-27 kobe kuLesihlanu. Sekumlala kanye kanza kwethu. Lesho ka-27 kubalulekile ukuthi u-order kusemanje, xhumana nenduna yakho kona kwama-branch, uye ko-Facebook wami, kuye ku-Instagram wami, ucheck lapho nginokupost ukuthi ama-branch aphethwe obani. Kuzona zonke lezo nkalo thinta nje fona noma ungene ko-WhatsApp, WhatsApp induna usho ukuthi ungabani izokulethela induna la ukhona, ufake i-order kusemanje ngoba ishibhile kusemanje, ngoba mase ziyaphuma isuke isithe ukuba nenani eselibiza kakhulu, nanokuthi ngeke uyigarante uma uthi ufuna ukuyithola isiphumile uyigarante ukuthi iyobe sekhona, ngoba ama-order ngendlela agijima ngakhona kungapheka ukuthi mhlambe bekuhlelekile. So ke ngiyacela abafowethu ukuthi ngomhla ka-27 it's a Khuba Day, it's a Blue Nation Day ngomhla ka-27 kuNovember. So ku next week ke bakwethu kuzodlula lohlanu ngalo leya olandela lapho. Bafowethu ngiyacela mawusegoli kona amaphethelo phuthuma uze kwaMayimayi uzoyithengela i-CD yakho ngoLwesihlanu. Mawuse-workshop phuthuma. Uma usemakhaya xhumana nenduna, nomathi ukuphi xhumana nenduna, noma thi usegoli ungafisi ke workshop xhumana nenduna, noma thi uodile woza uzoyilanda nje bukhoma. Uzozwa nawe ngoLwesihlanu ngomhla 27 ukuthi umhlaba wonke uzobe uzamazama. Ungaphuthelwa ke nembila yeso lumsila ngokuyalezela. Ngiyabonga kakhulu.